uNkulunkulu akakulonde kubusisa ubuyile uphosha uvumelelo. Pastor Nilobi uyachaza amaphupho. Kodwa inamba yami isifiso sami ukuthi isetshenziswe ngumuntu oyimember noma onikelayo kwi-channel. Abantu bayangifonela abaningi abawona ama-member aba-support i-channel. Angikuthandi lokho, yabona. So inamba kuyifonela kusongo 9 ekuseni ngiyabhebhtamba. On WhatsApp. Phone from Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday abantu abaye enkonzweni kanza kwethu. Uma ungasonto isihlalele buka i-TV, buka okunye but akusona isikhathi sirasa ukuthi ungifonele leso. Uphiwa sicelo, Siphewa sicelo. Sawubona pastor. I hope uyaphila bhuti. Ngicela ubuze if ugqokwe omunye umuntu kusho ukuthini? Ukhuluma ngubo emnyama. If uphupha umuntu egqoke ingubo emnyama. Nake singakusho ngokwesintu uma ngizophupha umuntu kuwuphawu ngaba olubi phela uma egqoke ingubo emnyama noma izingubo ezimnyama ngoba lokho kusho ukuthi ngenzeka uhaqwe yithunzi limnyama elidinga ukususwa ngokuthi ke ageze ahlanjululwe lowo muntu. Number 2 kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu kuba uphawu olubi uma egqoke izingubo ezimnyama. Ngabe livezela ukuthi ngenzeka lo muntu uzokubezelwa yithunzi limnyama ngenxa yokushonelwa maduze. Kuvamile umunye umuntu uma egqoke ingubo emnyama kanti angahlashonelwe ilungu lomndeni. Number 3 kwesinye isikhathi umphupha futhi umuntu kuba uphawu uma egqoke izingubo ezimnyama. Lo ngabe livele la lusho ukuthi ngenzeka lo muntu udinga umkhulekise uphinde umshumayeze ngoba ke usaphila impilo engcolile yokuphuphula isono namanyala akasindisiwe njengamanje. Number 4 kwabanye uma uphupha umuntu kuba upholo uma egqoke izingubo ezimnyama. Lo ngasho ukuthi ngenzeka lo muntu kumele umqaphele uphinde umqhelise kuwe ngoba unenhliziyo embi futhi umbethwe idlozi elibi uyathakatha hamba. Siyabonga ke besibheka la uphupha umuntu egqoke izingubo ezimnyama, uphupha umuntu egqoke izimpahla ezimnyama.